which hopefully want to say inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by President Security Services. Usibuswa Khumalo. Mtungo. Yebo Mtungo. Mina ngumnikelo Mtungo. Yebo. Yeah. Mtungo. Yebo. Uthini impela kanjani? Yazi mina angizukwana kakhulu ngizokhuluma nje ngesiZulu ngesintu. Shana indabeni. Ucoach wethu akazwanisi umthandana. Nangumvala sinomvala thina. Akamdalisi. Angazi kwenziwa yini la. Angazi umthuleleni umvala. Umvala mfethu udlala bese likhanda. Ebalishila umvala. Yebo. Umthiba angazi. Umthiba umthanda nomthiba mina. Hambi sishalonile. Ngiyala umthiba. I don't know. What is Shalonile ukukile? Akakukile mshono. Bese ukukile Shalonile. Uzakukile Shalonile. Akakukile Shalonile. Namazwe akho lapha siyakumaje Africa. Yebo. Yakho Shalonile kumanje. Yeah. As a player, outworker. No manje isolwane kusanda. Akathi manje esesiba I don't know ukuthi hayi. I'm telling you. I'm telling you the truth. Uthi bese uthi bangathandi awuthanda inyama awuthandeki. That is out. Yeah. Ngiyakhala kuShalonile bafowethu mina la ngabe amagame wonke abaqedile futhi ngiyabonga. Ngiyabonga Mtungo. Yabazi.